Namhlanje i-Freedom Day. Futhi namhlanje ife fight ya. Nayizolo bekuyi-Father's Day. Mina bekuyi-prepare fight ya. So phoza ngiyathemba uzoyinqoba le fight. Vele iy'nsuku ezinhle lezi. You must win, phoza yami. You must win. Yazi amagama akho angigxinisa. Futhi amagama akho angenza ngibe boss enkulu. Phoza, ngicela ukubuza, yini nje esingakwenzela yona kule fight? Into ekumele niyenze nobabili, yenze sure ukuthi aMandela ayingeni le fight. Tapelo mfethu, ngiyabonga. Indaba bonga ntwana. Ntwana yami, ngibongela ukuthi uyolwa for me, fast for me. Ngiyabonga ntwana yami. Bafethu, mina ngizoba urefi wale fair fight. Ngizogada ukuthi anishayane ezindaweni ezi-wrong. So Aphiwe, wonke la maplano owakhethayo ukhetha ukukhetha leyo yodwa. Hayi bafethu ingane zabantu nje madoda. Awuyini manje Wandile kanti kunani? Ayi uyaphapha mfethu Wandile. Hey bafethu, namhlanje it's my favorite day. Oh, ayabuya amateku. Oh, akabuyi. So bafethu ngase ngibuye amateku. Eh, ucabangani? Mewina amateku awabo. Nathi mesiwina amateku awethu. Bafethu ngiyamthemba uMtapelo. So team So bafethu, sekusele 2 hours manje ukuthi fight iqale. So bafethu, mangihluliwe ngihluliwe. Kodwa ngizohluleka ngizamile bengihluleka. Awu ntwana mfethu, if we lose le fight wasokhulu bazomthatha nje u-Aphiwe. Please mfethu, fight like a man. Phela mfethu, wakuthembisa ukuthi uzongivikela. Fight like a man. So Aphiwe mfethu, angifuni ukwenza ithembiso engizogcina sengizisola ngazo. I-win i-win, i-lose i-lose. Mebewina asikhohlwa amateku. Just now uzohamba uma uhamba. Tapelo, sokweseka kule fight yakho. Ukuze uwine le fight, cabanga amateku, athabiso, nempilo yakho ukuthi izoba njani. Uzowina le fight because of Team, Team Deli forever! Bafethu, njengoba hlangene la, sasihlangene ngoba la. Hlangene ngoCruz noTapelo. Bafethu, isikhathi sesiphelile manje. Cruz, are you ready? Yeah, I'm always ready. Tapelo, are you ready? Always I'm ready ntwana yami. Futhi qale fight ke manje kuzoze kuhle. So bafethu, nginemthetho la. Iqupha aliye ebusweni, asikahlelani endaweni esi-wrong. Sondelani-ke madoda. So bafethu, ozohlulwa ephakamisa isandla. Awuqali umdlalo. Crazy, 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 crazy. Bafethu, yazi uTapelo ngeke asiphoxe. Because of team, they will never disappoint. Team, they will never disappoint. Team, they will never disappoint. Forever! Ngitshele. Gelu, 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 gelu. Yashaya soyibuyela kodwa. Ntwana yami, utheni? Uthe uzoyiwina le fight. Thabisa, nanka amateka. Iwinile. We win because of Team 30 Forever. Ngiyabonga, ntwana yami, ngiyabonga. Hayi bafethu, vele amandela walahlani because of Team 30 Forever.